Sanibonani. Niyazi yini ukuthi njengoba ningekho serious ngami, nizosuke ngeNazaretha. Ngizosuke ngeNazaretha. Ngiligqokile iphinifa lana, ngigqokile ingubo la ngizama ukunichaza anichazeki. Niyazi yini ukuthi mina ngingasuka la ngiyosonta eNazaretha ngifike ngithola umkhwenyana? Niyazi yini ukuthi mina ngaya manje eNazaretha nithi niyabona next week sengiphosta neFanta? Niyazi yini? Niyazi yini ukuthi mina angeke ngize ngimncenge ukuthi ningithande? Labo baba balapha eNazaretha abancengwa, ibona abancengayo. Niyazi? Ngingenza ngicabange yazi ukuthi mhlambe ngani ngisimoshela isikhathi. Yazi ngisimoshela isikhathi. And mina yazi kusukela ngikhula vele amakhehle bengithanda leyo nto mangayithatha serious. Yeah. Ngizophuma kunina. Ngizophuma kini. Abanye udlala ngathi sengidlale ngawe ngikwenzeni. Njengoba uthi ngidlala ngawe sengikwenzeni. Ngikwenzeni. Uma nginitshela ngithi musani ukuziba lento ethi send gift lapha ethombeni zami, ningisendela ama-hearts, ningisendela imbali lezi zaka Facebook. Why ningangisendela inkanyisi? Why ningangisendela ita? Niyabazi nini obaba bakaShembe? Niyabazi nini obaba baseNazaretha? Mina ngifuna ukunibonisa, ngifuna ukuvuka ngempunga. Ngifuna impunga. Hayi noma yiphi indoda yaseNazaretha, ngifuna impunga. Angimfuni ufanele lezi mnyama yonke indawo, ngifuna nje ukunigcwalisela. Ngiqede ngishuthela icontent ngigqoka amaphinifa ngikotiza lapha. Ngifuna unibonisa ukuthi ngubani mina. Ngifuna unibonisa. Angeke ningamadoda nemangaka nihlule intombi eyi-1-4. Nginihlulile. Ngifuna ikhehla nje manje. Ngizonibonisa.